Asifika ngasigalelekile kulolu hlelo lwethu olubizwa ngokuthi sigalelekile. Lana sinethulela imicimbi ehlabahlosile emphakathini, engahlelele futhi eba isigubhukane, kodwa ngokwenkolo nangokwesintu. Lolu hlelo ke silithola kuBunani Streaming. Onke esinawo maningi kakhulu siyabonga kakhulu ukuthi sizohlangana ndawonye la mase nginibingelela nonke naze nabahle abonje umuntu ozobebuka le video uzoleka ethi nje hayibo uyibonile le yangubo nibahle kakhulu bengiloke ngikhuluma inyanga kaAugust yonke nje angazi ngineshwa angaze ngize ngiphumule ngize ngaphathwa ngisho umkhuhlane kodwa into ebengiloke ngikhuluma ukuthi kumnandi ukuhlangana kanje singomama mina ngumama omncanyanane kodwa ngiye ngithi ngoba sengineminyaka u11 ngishadile sengumama bandla kusiyami akusafani and lokuhlanganyela okunjena mina ngiyangithanda ukuthi ngabe ukuhlanganyela kwenziwa kanje kanye ngiyazi niyakwenza kaningi kodwa ingxoxo nje okanye ama conversation nje into efuna siyenze njalo ngoba ziningi izinto ekufuna sicobelelane kuzona ziningi izinto njengomama ekufuna sibenefit kuzona ezinye zazi singazazi ekuzodinga abantu abanolwazi ukuze bazoyisharisha nathi sizokwazi ukuthi before abantu abekade beprioritizewa bekwabantu besilisa into eziningi ebeyikhishwa bezinikwa abantu besilisa bekuyibona ekuthiwa nje hayi emsebenzini khona isikhundla esiphumile uapply kuthiwa kuzonikezwa uMr Soren so sesishintshileke lokho manje sesithi manje meku apply emsebenzini hayi bandla ngifakile nami so ngizocela ukuthi bangiconsider if bangiconsider ngizogriva uyazi siswama sigrive sinomuntu ophansi kamasipala mungangithathanga ngiyaqualify yini ngishoda ngayo ngoba phela thina siyalingana ngiyazi ukuthi hleze kubangwa emakhaya obaba bathi lento yokuthiwa siyalingana ngiyazi ayibaphathi kahle shem mina ngiyathanda ukuyisho ukuthi mhlambe ngicela singayisho ngalendlela babona ngayo kodwa siyalingana opportunities mina nje ekhaya ubaba lapha ekhaya unelakhe business nginawami futhi lama business nawo isikhathi esiningi kuthiwa abantu besilisa angiyingeni nabandla Nkosi yami ave ngiyithandela ngineyinkomo nje zami engiyithengayo ngikhipha imali yami ngiyoyithenga inkomo yami afike ubaba lapha ekhaya esethi ngizwini angikwazi ukuthi ngizothi ngoba nakho inkomo sekulinda umajolo ukuthi ayithenga cha ngiyafika nje into khona inkomo engizoyibona mase ngiyabuya ngithi ngifike ngayibona ngayithanda ngase ngayithenga so angizolinda yena mekuthiwa position emsebenzini ngiapplyela kuqala ngisho ukuthi cha ngifuna ukubona ukuthi bazokunikeza yini emsebenzini ngiyayithola futhi mengayithola ngizobabuza ukuthi kanjani ngoba phela sobabili nje sinama qualification afanayo so ngicela siyilwe lento ukuthi singayenzi ngendlela engekho right khona akabathi lento ka 50-50 lapha ekhaya phela lapha kwesemina kuthiwa so 50-50 na uzopheka cha bakithi singayikhohla imfundiso zabakhokheli kodwa mase siphumela ngaphandle sesiyokhanda imali
mase umkhokhela umkhohleleli kancane ukuthi ubethe 50-50 singawunaki emsebenzini ufika ukuthi nje lana-ke nje la angiganile-ke mina la emsebenzini ngiyasebenza mina ngifuna imali. And ngihleze ngisho kade ngilongisho nje zonke lezi zinsuku sebeze bangifaka kwayikhoti yami emanzini sekuthiwa sengifakwe likhosi okuthiwa nje ubongiwe uthi i-opportunity nje eyipresentayo phambi kwakhe akayiyeki, cha ngiyeki. Meke wafona nje wathi manje enami sisimajola khona iproject ekhona angibe ngisakulinda uqedele ubungathanda ukuthi ngisize ngani kuyona sifuna uyilead iqala nini angisho ukuthi akuve ngibhizi kodwa within my schedule funa ngithole ngoba leya project mase ngiyenzile ngizofaka kwi-CV yami mase ningibona ngilida ama projects amaningi mase nithi hayi ahleze ulide wena kanti cha usolusi ngiyilidile nganga-benefit aluso but for my experience ngoba ayithengwe experience zi-aveleni bantu besifazane especially abancane. Angathi nekuthiwa la esontweni kufunakala umuntu ozokhuluma noma ozoba program director mesuthi mina ngiyasaba hamba phela uyosaba sikubona ukuthi ubusaba kodwa ubuwenza what if ubusaba lapha yana kanti mina ngihleli lapha ngizofuna umuntu ozongilidela kune camp engizoba nayo nje manje mekuvalwa ikole ye girl child. What if ngiyabona khona ingane lapha engicabanga ukuthi ine potential ngifike ngiyakuthatha angisho uyabona uyi-avela nama opportunities ayeza kuwena. Enye yezinto ebekuthiwa ngizokhuluma ngazo la sengiqale ngalezi ezibalekile phela ngoba ngiveke ngabona i-youth ukuthi incane la ngathi ukuthi ngizoba robha ngizoxoxa kancane ngabo. Bekuthiwa ngikhulume nge-transition yokusuka esikoleni uye university. Lento ngiyazi abazali abaningi yabakhathaza ukuthi ngale ngathi ingane isesikoleni isuke ngaphansi kwesandla sakho ezumzali kodwa imisiye university usunewari ngoba lapha e-university kamayiphathi kuhleke ngoba kamayiphathi sekunonethesa unethesa ingane yakho ifi-Nazaretha iyahamba iyojoyina leyo nto. Ngicela abazali bangasasaba for ingane ukuthi ziye ema-university ngisho ngabe kuthiwa iliphi ibhizinisi ofuna ukuliqala ngisho ngabe kuthiwa uqale lawa awami amancane ngisawaqalayo kodwa ngiyayidinga i-foundation ngiyayidinga ibhizinisi ngibe ne-education ngoba angeke uyenze lutho ungenayo imfundo. Kubalulekile ukufunda sengisho kunina enithanda amathuba ukuthi nifunde nilisebenzise. Mina nganinikeza ithuba yayingekho nakahle imali ekhaya ngafundiswa NSFAS ngaze ngaqeda kodwa ngafunda namanje ngisafunda by the way. Kade besho nje bethi ngiyi-PhD candidate hayi bandla Dr. Zungu by September ngifuna bathi nje kahle kahle babengeve nomona ngihleze ngibatshela lapha ekhaya ngisendlela ubaba wami nomona ngaya yabo lento ukuthi nguDr. Majola engekayizwe kahle wezobuza uthi awukwazi ukuba uDr. Zungu Majola hleze ngibatshela athi baba lapha ekhaya yabonga le ngathi ngikuthenga wakufuna bayicabanga zonke lezi zinto manje kuba sengikuthengileke sengizoba uDr. Majola-ke. Angikusho lokhu ngoba ngikuphinda but ngikusho ngoba ngifuna nibe inspired especially laba abancane. Kubalulekile ukufunda uyabona njengoba sengimla angimi kule platform kuphela maningi ama platform enginikeza wona and kumnandi ukuzwa ingane encane ngangami na 36 usulalela ama-achievement khona akade bengihleka baqala ukungibona lapha bathi mina bengithi phela umuntu omdala ubuka i-profile ubuka ukuthi uyi-project executive eThekwini. I think vele eThekwini if ngingaqabamanga I'm the youngest project executive I am and lokho nje ngiyayiqhenya ngako hayi ngoba ngikuthole ngoba nginenhlanhla cha mina nginayo bandla shema inhlanhla ngiyasebenza ngiyafukuza ngiyazimisela. I avail myself, I learn, I push. Uyazi talent engihamba nayo uzathi wenza kanjani ushadile unesaluni une-foundation une-business unani hayi bandla khona nokunye engingakusho enginakho ngibhizi mina lapha ekhaya mephuma baba lapha ekhaya eyobheka ama-taxi ngiyageza nami ngiyobheka elinye into zami
sibhizi. Angikwazi ukuhlala ngimlinde because mengahlala ngamlinda then sizoqala sibange ngoba mina ngiyayithanda into zami ezithize mase ngasangenzeli ngizosuke ngenze njani esengitshela isichale emoto ke kuyithole ma uzothola le mina ngifuna ukungena esitolo ngizona empowerisha njalo bomama ngifuna ukungena esitolo ngingena esitolo ngithenga imoto engifuna ngiphume nayo ngegama lami futhi. Moving on to ipoint elilandelayo asike sitheni usuyasebenza ngeke ngakhuluma kancane ngalento engikhuluma ngayo. Asitheni usuyasebenza ke njengoba sila seniqashiwe emsebenzini ngicela niba ama-asset emsebenzini. Ngiyakhona i-asset enye ngiyaziyo ke ekhona la ngiyayazi i-asset emsebenzini. Ngicela niba ama-asset emsebenzini kungabi khona wena emsebenzini kodwa bebe benesidingo esithize somuntu ukuze kulinda ukuthi kuze kuyo-advertise iposition ukhona wena unasi skill ungakwazi ukuyenza into. Iba nama-asset emsebenzini mina nje kuyaziwa ukuthi lento nje uBongiwe uzoyenza in a day. Mina ngihleze ngisho ukuthi mekuthiwa uBongiwe akaplani iprogram ayishem abangaziyo bayangazi 10,000 seated people ngakusasa bangabe behleli ngoba mina within a hour ngingabe sengihlanganisile iprogram ngoba angisi sengiyi-asset emsebenzini sebeyazi ukuthi yazi sinesikhathi esincane kodwa kufuna sideliver kule program ye-CAF ubani ongayenza akekho asivele sifonele uBongiwe enizoyideliver. Iba nama-asset emsebenzini mekuthi awukasebenzi create opportunities. Akusho ukuthi wawufuna ukuba udokotela wangakwazi ukuba udokotela umsebenzi asizokubalekela lokho engizokusho imisebenzi ayitholakali kalula ikhona kodwa ayitholakali kalula usabanga kudokotela senze njani ngoba phela ngesiba ama-gynecologist sonke nathi sizokwenza njani ikhona ama-departments I'm hoping ngizoyishiya inamba yami nosiswethu unayo inamba khona business support ama-department ekuthiwa business support uyakwazi uyobatshela ukuthi angisebenzi kodwa ngiyakwazi ukuthunga ngiyakuthanda ukuthunga ngiyakwazi ukwenza i-draping ngiyakwazi ukwenza ukuthi ngicela ni-support ibhizinisi lami balisapothe. Khona ama-departments oya kuwona agroecology uyafika uyabatshela ukuthi ngiyakuthanda ukutshala ngicela ningisize ngitshale noma umbila ngiyathanda ukufuya ngicela ningisize noma ngembuzi eyodwa. If uyihlupha uyasizakala kamasipala kodwa umasipala mungayihlupha awusizakali ngoba isikhathi esiningi thina sifuna ukuthola umsebenzi le iphuma emaphepheni nakhona usuli-aplayelile ngendlela engekho right awulinakile naleli fomu uligcwalisile wangalisayina wafaka u-refer to attached ngoba uyijahele walishiya kanjalo. Sisayidinga nje isession siswami Ngcobo omkhulu esizobiza ngiyazi uzothinta lezi zinto engikhuluma ngazo esizobiza labantu engikhuluma ngabo la ukuthi bazosizela ke manje ukuthi mekuthiwa ke applyela umsebenzi ke lo ongiyazi wonke umuntu uyathanda ukuba permanent yini e-wrong esiyenzayo yini e-right efuna siyenze ngoba sinawo ama-qualifications siyafaka omunye uzathi nawe Bongiwe sengize ngaduba indlela engigcwalisa ngayo ngalibuka ifomu lakhe khona nomunye ohlekayo lapha engimazi ke ngalibuka ifomu lakhe ufike wabhala impela wabhala mase kuthiwa la khona afake khona experience CV attached ubhizi akwazi ukugcwalisa ifomu lonke liqede kodwa ufuna umsebenzi kodwa ubhizi ngalendlela ukuthi nje refer to attached bagcwele efomini lakho kusho ukuthi umuntu obuka i-CV yakho ufuna abone nje ukuthi bengeve busy funa mina ngiyofunda kwi-CV yakho ngemuva. Zihlupheni zincane izinto esithama opportunities asimisi zincane izinto ezizenzayo ngicela siyigade lezo zinto. Okunye angifuni ukunibhora ngiyazi ukuthi namhlanje sizokhuluma nje sizo-celebrate abantu besifazane kodwa sizokhulisana sizokwakhana. Ukube yi-leader sengizokhuluma ngokube yi-leader manje akuyona into elula. Ukulida abantu akuyona into elula ngoba abantu abafani abantu basuka emakhaya angafani abanye ophuma silwe
mina ngikaze ngilwe so angikwazi kuliwa kanjani. Ngiyayikhulumela phela ngwakaZungu uzongivakashela uzongifakazela uDr. Zungu abantomazana kaZungu nje shembandla ayifuni uyicasule kodwa emsebenzini kufuna ube nobuqotho kunezinto eziwu5 engifisa ukuyishare ezibalekile if uyi leader kumele ube qotho uhlonipheke indlela ogqoka ngayo emsebenzini babone nje ukuthi hayi umphathi yabo ungathi nje nawe uyabona usahloniphekile kwaye wena naba basahlonipha akusazi wena ukuthi uba no manager la nongeyona sekuyaphithizela nje mina ngeke usho ethimini yami eoffice engisebenza kulona ukuthi mina oyi leader ufika sihleli kahle kanje xoxo kodwa the reason why ngisuke ngenza njalo ngisuke ngifuna abangayitshela ukuthi iposition ngiyibeke la kodwa mase kuthiwa akulidwa kusetshenzwe uyabona kusinange because mina ngisuke ngifuna into yenziwe ibe straight iyenziwe ibe right provide leadership kubantu abaphethe kubalekile lokho ngisho kuthiwa isesontweni ukuze nami ngikuhloniphe ibaqotho wena so that sizobona ukuthi alento ayishoyo hayi uyayenza uright futhi okwesibili ngizolisho ngegama elithe phecelezi ngicela ukuthi uma uyi leader sengizokubala nokwesonto ngoba abantu abaningi abakhona laba leader emasontweni ngicela nibe innovative nibe nama ideas amasha ngiyayithanda lento eyenziwe namhlanje la ikhombisa ukuthi leader yenabashu whoever is in leadership structure esikhona ba innovative ba creative lawo bantu ncane bashayela ifoni mengabe nibekiwe kuthiwa lidani ibani creative come with new ideas ukuthi hayi namhlanje sizomema abantu abazokhuluma ngokuthi nokuthi abantu babona ukuthi abalonto sibakhethile yabona ba progressive baphinde next time siyamema sesimema abazositshela ngokuthi imapha ama opportunities akhona sibizo business support sizobeka izinto zethu la uthunga uyabeka siya apply ngisi labo bantu ba innovative and esikhathi esiningi ngizochema shema abantu aba innovative abantu besifazana angisho kabi doctor kodwa and nalabo abancane ama 2K ngiyawabona shem kade ngisho ukuthi yabona igeneration ezayo nginalo nami 2K umntana manga 2008 igeneration yabo yingane ezicreative ngalendlela le kodwa uba creative kwaba ngifuna ukuthi baze basiphambaniseke kodwa ba creative ngiyamgada mina lo lapha ekhaya uyazi uanti wakhe ifoni yakhe mebuye esikoleni ngayibuka nje ukuthi bekhuluma nobani wangena egroupini engayazi ngiyamkhipha because base kakhulu ukuba creative kwabo kukhulu ufuna sibagade okwesithathu honesty ngicela ukuthi sibe honest mesama leader especially emsebenzini mu leader iba honest ungabi lo muntu okuthiwa ngiyazi nje ngiyabona nje lento ayishoyo yabona umuntu mase naleyo nto kwena abantu ababonsakwazi ukulida kahle ngeke ulead ungekho honest ufuna ube honest to yourself qala ukuthi lento engiyimela ngiyikhuluma i-right yini njengoba ngithi ngiyileader honest to yourself and be honest to abantu osebenza nabo okwesi4 second to last ukwazi ukulalela abantu it's a very important skills especially emasontweni ethu since ngiyaqolisa ngizoloke ngisaba ngisho ukulibuka leli tafula elingala ngizoloke ngibuka leli kodwa emasontweni kubalekile ukulalela ulalele mase uyayibeka into yakhe umuntu akutshele yona khona umuntu ozoza kuwena ezelide emsebenzini azokutshela indaba enkulu engaka ungayixoxeli wonke umuntu emsebenzini khona ezokutrust bezokuqhubeka bakutrust because la lo ozomxoxela uzongaphinda kutrust ngoba usukwazi ukumtshela indaba yomuntu okade kufuna uyigcine kuwena cela nikwazi ukulalela khona umehluko phakathi kokulalela ukuthi bekuthiwa uDr. Zungu bekhuluma kunezinto engiyifundile eziningabe bengazazi namhlanje khona umehluko phakathi kwale ukulalela lezi zinto nokuthi kune skill sokulalela umuntu uyianalyze into akutshele yona uyifile mase uyayigcina mungakwazi ukuadvise umuntu umncane umtshela ukuthi ngiyaxolisa ngane yami ngizwile inkinga yakho uyahlupheka uyashawa lapha ekhaya angikwazi ukukusiza kodwa khona inamba nayi inamba
eyamuntu ozokwazi ukulekelela. Ungam-advise umuntu ungenayo advice. Ungamniki mina vele ke ngineshwa nje angifunda umandaba zoma advice ana ngixoxi khona ngeke uze ungi-advise. Ngcono ngamele ngiyofuna umuntu oprofessional noma ngifuna umuntu ongangazi engathi mengihleba nje engihlebela ethanda khona angihlangani kodwa ngifuna ukuthi silalele umuntu mase silalela ngeinterest ukuthi buvele buyisola lento mase uyixoxa. That's not good leadership. Okugcina delegate. Ngiyithandile futhi into eniyenzile as organizers. I-structure if we leader ufuna ukudelegate ama responsibilities. Ngiyaxolisa ukusho ngisho ngalamagama abhedayo ngizophinde ngitranslate in Zulu. Unikiwe kuthiwa usihlalo wena kuthiwa organizer le event delegate. Mangcobo iba responsible for invite ama speaker. Iba responsible for ama logistics. Capacitate abantu bafundisa abantu umsebenzi. Ungafuni ukwenza yonke into wedwa. Ukuze ube yi-leader right ngisho esontweni uma ngiyakhetha Mrs Majola amakoto omncane wena uzokwazi ukuhlela lenkonzo esakena lesini wena uzomema abantu wena uzolungisela ukuthi wena khona abantu bezofunda kuwena ungayenzi yonke into uma uyi-leader. Capacity building. Okugcina ngci engifuna ukuthi sikhulume ngakho ukuthi abantu besifazane bayashesha ukulose interest ey'ntweni ezibasizayo. Ngizokuphinda lokho khona uthe ekuseni ngikuzwile eredweni ukuthi ubusho mina nje ngathi xa nibalungise bandlone embeza benu bengaxoxi ngawe kodwa-ke ngoba nawe ngiyakwazi unenkinga efanayo bengisho wena. Abantu besifazane bayathanda ukulandelwa ngayo yonke into. Yabo kube futhi besithiwa sisodwa sabantu besimame usimanje sekusuke kwa-invite nolokhunjana. Bengitshela nje ukuthi abantu besifazane yini yabo engike ngiyibona igap. Ngicela singalandelwa ngayo yonke into. Singaxoxi futhi lapha ekhaya yonke into seyakho sayiplana. Nobangani bakho ungabatshela abangani bakho into yakho eyiplanayo. Angivele lento ekuthiwa umnganiki ibibe ney'nkinga. Ungabaxoxeli abangani bakho into sayiplana osayihlela. Ngiyaxolisa mngani nami. Ungayixoxeli into abangani bakho sayihlela noma nihlela nomyeni wakho indaba yakho nokwakho leyo. Musani nixoxa kakhulu thina abantu besifazane that is why singayi-achieve izinto efuna siyi-achieve. Ngoba ngizoxoxa ukuthi ngcono ungaxoxa lokho ku-public ukuthi ngifuna ukuba udokotela. Lokho ngithi everyone ufuna ukuba udokotela. Ungaxoxa lokho sekukhona ukuthi ngifuna ukwenza i-farming. Vele nginazi inkomo nje nazi zikhona. Ungaxoxa ngesaluni yami khona nizohamba bahle kuyona. Kodwa ungaxoxi ngokuthi khona into engifuna ukuyakha. Unga-invite i-negativity ey'ntweni zakho ungakazenzi. Ngiyayiphinda le. Ungayi-invite i-negativity empilweni yakho unnecessary. Ungaxoxi kakhulu. Okugcina ngizoyiphinda. If opportunity presents itself to you, grab it. Akukho kudlula lokho. Asizophumelela kanye sobe into ezodwa sonke. Asizoba udokotela sonke ingakho nasekhaya ngisho ukuthi i-pressure ningabi nayo. Sona ngizoba udokotela kulungile kodwa angene udokotela la ekhaya mengingena ngubo. Pressure ayikho, ayingabi khona i-pressure. Iba yilokho as long as ukhona something oyenzayo, do something, start something, start somewhere. Mubona ukuthi ukufunda uyanqena. Abantu abakuthanda ukufunda nami nginabo engibaziyo very close to me abathi nje ngeke nje ngihlangana nje nokufunda. Get something enye ezongenisela imali. Asiyenzeni imali sekuyithuba lethu leli ezabantu besifazane ukuthi sirise wonke ama ranks. Mekuthiwa nje kukhulunywa ngodokotela aba-invithiwe endaweni yokuthi hayi akungene thina qala basibefika odoctors ugude sebelandela gcwele thina. Sifisa ukuthi in future sengivala nengixolele in future
asifuni kuthiwa kumele ukuthi in future kube khona ama-female leaders. Hayi, sifuna ukuthi ama-leaders kube abantu nje wonke umuntu wesifazane nowesilisa kufane, because manje sisazane kusabhalansisa ukuthi kube khona nathi sesilwela ukuthi ayikho i-decision ezokwenziwa singekho. No woman, no decision. Noma ngabe kuthiwa isiphi i-structure sakhiwayo abantu besifazane abona abafuna bebaningi lapho. Ngamele ngawame ukuthi u-structure siba nabantu abawu-5, ngamele abesifazane babawu-3. Ngoba phela nina kade nanathola ama-opportunities. No woman, no decision. Let us take ispace sinikiwe, asithathe and own it. Sibe bahle njengoba sibahle nje, but umuhle uyazi kodwa ukuthi ngiyasebenza ngala eceleni. Thank you. Ngibingelela ngokukhethekile ngibingelela uNdlunkulu Qwabe, ngibingelela abagcotshwa bethu ngokukhethekile nobuhle abayibona, ngibingelele bonke omama abasendlini. Amen. Sengivele ngaphathwa ispirit sokuthandaza, ngiyayixoxisela bengigcine kubhengwa. Njengoba eseshilo usisi uMadlamini ngumama ngubane mina, angidume ngalutho esontweni. Kuphela engicela nikubambe ukuthi ngiphethwe umlilo wokuthanda abantwana nentuthuko qha. Iyona into esingibeka la esingifaka enkingeni. Bengicelile ngathi mina ake ngisale kulonyaka ngilande bonke abanye abane-influence, kodwa abantwana ke banqabile. Okay ke. Njoba esechazile ngiyi-capability specialist, ngokuhlala angisekho available la, kodwa ngokuthanda lo msebenzi ngithe angibuye. Last week ekhaya bekunomsebenzi ngangakwazi ukuya ngoba bengiplane ukuza la. Lokho nje ngicela ukuthi kube khona mina engizi-embraceela yona kakhulu, kodwa into esengimelela manje ukuthi ngizogcizelela uthando. Ngiyazi abakhokheli bayashumayela kakhulu ngothando, kodwa into esingibeka la uthando lwabantwana. Bese ngiyacela ukuthi njengoba sila endlini sonke ngicela sibathande abantwana bethu. Amen. Into ebalekile kakhulu ukuthanda abantwana. Ngizoyichaza ke ngokwe-development le ukuthi ngichaza ukuthini. Okokuqala bengithunywe ukuthi ngizokhuluma nge-career management, kodwa mangihleli ngiyareflecta ukuthi i-career management umthetho wayo inkulu. Ayihlangene nokuthi mina ngizithuthukisile mina ngingedwa emkhakheni engikuwona, but isihlangene nokuthi imfundo ihlangene nokuthi uma sengifundile imuphi umehluko engizowenza la ngiphuma khona. Abake bethwaleke iziqu bayazi uyafungiswa kuya ngokuthi ufundephi. Abanye bethu bafungiswa ukuthi uma usufunde waqeda uyahamba uyolanda abanye ngakini. Kufanele wenze ini umehluko. Imfundo yona ayifani nokwamabhizinisi, nakho kunomkhakha wayo ne-criteria yakhona, but imfundo ithi make a difference. Ithi imfundo asenzeni umehluko ngandlela zonke. So uma ngabe ngizokhuluma nje nge-career management, okokuqala ngizokhuluma ngomakoti osebenzayo. Kuthiwa angiphathise omakoti abasebenzayo. So ngizoqala la ku-17 years ukuthi kubaluleke ngani wena mntwana osuhlelile ukuthi uzogana noma usukhonjiwe ukuthi uzogana. Kubaluleke ngani ukuthi mentally ube stimulated ngokuthi uyasebenza noma uyafunda noma unebhizinisi noma wenzani. Okunye ngisezukugxila kakhulu ngoba ama-speakers asekhulumile kakhulu amazwi anamandla. Okokuqala kade ubhuti la ekhuluma nge-gender based violence.
One of the gender-based violence impacts akhona ukuthi into yokuqala bayazomama bashadile. Into yokuqala umuntu wesilisa ayenzayo ukumtwinya kuphi ezimalini. Kakhulukazi mayizokulamanisa. Iqiniso leli. Umukhuluma nabantu abaningi uthi umbuzo ukuthi manje uzokwenza njani? Athi akukho engakwenza ngoba ngithembele kuyena. So sizothi bantwana fundani akuliwa namadoda, but it's just ukuziprepare wena ukuthi mungena la fanele wazi ukuthi uphetheni isinkwa sakho. Manje ke ngicela ukuyimolda kahle lento. Isinkwa sichaza ukuthi uzoqhoshela umyeni cha. You will still be ingane yesonto uma ngabe usungena emshadweni. Uzophinda futhi uconforme kwizimo zomshado wakho. Kodwa kubalekile ukuthi nje wena uyazi ukuthi uphetheni isinkwa. Senzani ke isinkwa? Sikuvulela iminyango, muthola abantwana uyakwazi ukuzikhethela ukuthi abantwana bakho ikuphi la ufuna ukubaphathisa khona okuyisinkwa kusasa. Yingakho ngithanda njalo, ngithanda into engivusela kakhulu isihlabelelo sasekuseni. Kodwa bese ngithanda leli verse elenziwa uShembe umqali wendlela, uverse 39 wesihlabelelo sokuvuka, ukuthi uyakhathaza wena ngokucela into zabanye amantombazana. Yilento manje igebe silibona ukuthi sifanele ivalwe la esontweni. Umuntu akaphilela ukushada kuphela, uphilela nezinye izinto izingxenye zempilo yakhe ukuthi azifeze. Njengoba uzaliwe ubunamaphupho, usukela phansi ubunjani ubunamaphupho, you have your dreams. Awabulawa ukuthi usushadile amaphupho. Kunalokho kufanele uvuke ufike emzini uphethe ivision. Uthi baba sizokwenza njani ngoba uza emva kwababa. Mina ngiphethe lokhu ukuze sakhe ikhaya nabantwana abanama values awuhlobo oluthize. So yingakho kufanele ufike wena uphethe ini? Hayi certificate sokuzalwa kuphela, phatha phela nesitifiketi. Ngisho lona ukuthi iyakhona ususiphethe. Yingoba kunzima mawusuphakathi usuvuka phakathi usuthi hayi sengicela ukufunda. Akakabi prepared ubaba mentally ukuthi wena ubufuna ukufunda ekuthatha. Yingakho sithi ithungena step into it usuphethe ini iphepha. Lokho kuyakusiza ngoba nayo uyaba prepared ukuthi okay lo muntu engimthatha umthetho wakhona uyasifaka isidwaba kodwa jikijiki ubuya afaka iqhox. Ubuya eUnisa ubuya ekuphi noma yiphi university. Leyo ipreparation kumuntu wesilisa from you a plant wena kulomuzo yakuwona. Okwesibili ngibonga omama yabo njengoba ngisukuma ngedwa I'm standing with 50 other women. Amanye ngiwawazi anginspirishayo, amanye engikwaziyo. Amanye ahleli la endlini niyazazi makhosikazi. Ngiye ngithi I do not show up alone. Ngisukuma nabo bonke emsebenzini ke ngiye ngisukume nomama umkhokheli. Uma wami wangifundisa ukufaka isidwaba khona ngisebenza. Waqala wangiyeka nje wabona ngathi nginenkingane. Wangiyeka wangilinda. Emva kwesikhathi wayigcizelela lemfundiso kancane ngaze ngayijwayela. Ngizothi ke iconfidence ayilahleki ingane zami lezi ezisakhula just because uyinazaretha. Eboardroom akuphawula isidwaba kukhuluma wena. Into ozongenzela yona ukuthi mangabe ukukhulisa icareer yakho uzofunda isingisi usifundisise. Kungakhiwa ibias yokuthi hayi laba abashuqulayo nje abafaka lezi zinto eziyikwele isingisi asibona. Uzofunda uma ngabe isingisi ungasitholi kahle la okufundwa khona okwenziwe i-degree uzofunda amaphepha uzolalela ini izindaba ngoba okunye ukufunda khona kuukuthi wena une mindset enjani. Uzofunda ufundisise ukuze isingisi sizobalula ukuze ukuthi ma ungena lapha bazoqala bekubuka ukuthi hayi nangakhushuzela nezikete ezinde nenhloko abanye abayazi ePretoria nje bangibula bathi yini lo ifakile la indingilisi kodwa mawusuvula umlomo bese beyahlehla ofishi. Sikuleyo ndaba ke manje uhlehla uthi ofishi ngokuthi wena uyazazi ukuthi umiphi ngokwezinga lakho. Awuzokudinga wena ukuconvince abantu ngokuthi buka ngingafana nani. Uzoba stable kulokho oyikhona. Uzoba umama wesidwaba. Kodwa uzoshaya ngani ngeintelligence. Nayo futhi ayidingi ukuthi zibe enkulu kakhulu. Khona into esiqala ukuyitshala esithi imentorship. Sithi umuntu enemsebenzini usuke ehlukene ka-3.
imethodology esisebenzisayo sithi u70% umuntu akatholi exposure. Ngicabanga ukuthi Sibongiwe kwayikhuluma ekseni, akatholi exposure, akazi avail for amathuba. Bese kuba khona u20% yile ngizoguqa ngamadolo ngizonicela bomama bamaNazaretha abaseyintweni ukuthi asingakuboni wedwa useyintweni uhamba lapha. Ngicela ulandelwe izingane noma singabe asiziboni thina ezu50 ezithi mayinenkinga zifonele wena. Ngicela la uma ngabe sesiphuma ubamba ingane ethize njoba sonke silazi nonke namathalent. Akekho la endlini ongathi akanalo ithalent. Angisakhulumi ke ngesikole ukuthi uzothi hayi mina yini ngizoyisiza ingane ngoba angiyange esikoleni. Kukhona umama othi mawukhuluma nabo uzizwa ukuthi ngazinza amadoda emshadweni wami. Ngazinza kanti bese ngithanda ukuphephezela ukuthi angisaboni kahle ngoba kunzima nakhona. So ngizocela kulezi ngane osabatha nazo zithathe sifide lo 20% kubantwana bethu. Amen. I-education system ayivumi ukuthi siqale from scratch. Uyabona laba abafundile benza oma-honors, oma-masters bangakutshela uma senza i-research siquota umuntu obevele osenzile ucwaningo. Ngithi ngicela singaqalili phansi la esontweni. Senifundile nibahle even ingane uyibona ukuthi njengoba ngathi ayikwazi ukuyilungisa kahle ibiza ingane i-image nayo iyayideserve i-mentorship. Lokho nakho kuqale somewhere. Ngizocela ukuqala isithi la ukhona qala okuhle. Ustrong emshadweni qala ustrong esikoleni qala la ukhona nje qala isithi. Ngoba zimbili indawo esingalida kuzona. Singalida from ukusaba noma uthando. Manje lithi isihlabelo samaNazaretha sithi asibumbane. Wayengeke kushembe ebhala ukuthi sibumbana kwintoni nantoni. Yithina kufanele siyibonele. Okulandelayo ngithi mina next year indaba ezinhle asisobe singekho kule hole eshisayo next year. I-vision siye hotel. Abalunga abagcotshwa bethu siye hotel. Kule wanyaka siya kwi boot camp. Ningangibuza ukuthi siyenza kanjani yonke lento, but it's possible. Kulokho abagcotshwa bethu bothola i-massage. Sengivala ngithi bantu besifazane nibahle. I think uDr Zungi ukusame all up in the morning mayethi niphiwe okuningi. Uma ungarealize i-potential yakho as umuntu wesifazane uzazi ukuthi uthwele kangakanani, une-impact kangakanani. Mhlambe lento yokuthi masibukana umbuka umuntu ubone ukuthi hayi ngathi umbukela ngokuthi awumboni kahle ukuthi uyamkala, uyorealize ukuthi upowerful kangakanani. Umuntu ngamunye la endlini ngicela nizazi ukuthi ni powerful. Omdala omncane ninjani? Ni powerful. Sengigcina nali plate. Siyayibona iplate? Siyalibona leli plate? Leli plate ilimela impilo yethu. Impilo ayimi, impilo ngokwaka psychology. Esinye isifundo esifundelwa abantu. Mina engasifundele, ngasifunda nje kancane. Kodwa ngafunda khona into ekuthiwa i-balanced will. I-balanced will into ethi impilo yakho ihlukaniseke kaningi. Sengisamarize konke lokho kade ngikusho. Impilo yakho yakhiwa i-spirituality okuyinto yokuthi uyiNazaretha. Kube mentally nakhona kufanele ukufide lokho okuthi uzothola i-stimulation ingqondo yakho isebenze. Uthi mangabe uhlangana nabantu ukwazi nawe ucontribute lapho okufanele ucontribute khona. Ungavumi ungabi khona into ongayazi. Angisho ukuthi yiba ujack of all trade. Kodwa kufanele kube khona into amakuthiwa mase ngene wena kuthiwa hayi isimile. Uyabona mangena uMangcobo kuthiwa hayi i-competence management ne-capability nangumnikazi wayo. Ngikusebenzele 15 years. Into ozongenzela yona awuzukwenza ubese uthi ngci mangabe uzofunda uzokwenza wenzisise. Kuthiwa ukuze ube neskill kufanele ube nama hours awu 10,000 kuleso skill ukuze siphumelele.
So ngiqale ngina 26 years njoba manje sengumama omdala ngenza lento kodwa bengayenzi ngedwa. I've got abantu besifazane bala awubaboni wena abangiphushayo ngaso sonke isikhathi laba ekuthiwa ama mentors. Hence i-challenge yokuthi animentarisha abantwana. Kukhona ngithe khona spirituality khona mentally khona ifamily. Awusukudropha ngisho elilodwa ibhola. Yingakho sithi uma usufundile noma usunemali awukwazi ukuthi wena uthi hayi ngoba ngishadi mina ngoba naku ngi-right nginemali zami. Asizilele lelo vangeli la eNazaretha. Amen. Ivangeli lithi uyashada nomshado uzowenza ukuthi ube impumelelo, no pressure uzowenza because zonke lezi zinto angithi uyabona ukuthi amachopho aleli plate awanyathelana. Angithi uyabona lonke licijele endaweni yalo. Awuzothi wena mawubuya eboardroom ufike la njoba kadesha uMajola ukuthi uzofika la wena uthi hayi ke zimbiwe insele seku right la mina nginayo yonke into engifunayo akuhambi kanjalo. Zonke lezi indawo uzoziseva futhi uma ngabe ukhona ongabalansile kuleli hwili kuyazwakala uyazizwa ukuthi nawe une stress. Abake be experience leyo nto bayayazi ukuthi ngithini. Uma ufuna ukufunda ngebalance wheel sesinamafoni, go to your smartphone usho ukuthi balance wheel kwi psychology ngeke ngisaliqedela ihomework yenu. Ngiyabonga Nkosi nibusise. Siyabonga kakhulu kumama Ngubane makhulu amazwi. Sinama homework mama Ngubane wakufanele kubambe nokuba uthisha. Sisinike ihomework ke manje. Angibingelele. Siyabonga. Aningisayenzani ukuthi ngimuhle. Ngithi siyabonga kubonga mina ngizwa ikhanda lami kupholile ngishaya umoya. Into engiyitholela ngishawa umoya kusuka sonke stress. Angimuhle ngiyababa.
indoda ethempeleni lo ngifundela ngesidwaba hayi ngizosho into ebisho la ngikhuthaza amakhosikazi ukuthi awayimele unganciki zimele angisho ukuthi nyeke isidwaba kwethu ungaseki kodwa nje niyimele amakhosikazi siyabonga kakhulu siyabonga sanconcoza amanazaretha ayangisabisa unyazi lushilo luhlala elile egospel hathi ngizolishintsha ibandla lamaNazaretha lilishintshile lamaNazaretha mangena la kodwa ungasibonisa amaNazaretha ungasibona ngendlela esiyona samaNazaretha kodwa amahle singabulahli umNazaretha singazenyezi kusama Nazaretha umkhokheli lomhle kanje kodwa yambodi iNazaretha umama ohloniphekile kuze uhlonishwe zihloniphe nawe ithi ingane ebila ithi mawuyilida engithathile malide ngoba nami ngiyilida uthi uma uyilida nawe enza kahle phambi kwabantu abaphethe ayi ngiyayithanda leyo angabonakali mina eplaza noma eThekwini ngingabonakali kahle ukuthi ngumama ngumkhokheli kodwa mase ngiphambi kwalokhosikazi ngibe serious angibe yilida ngithandile lo phathi kodwa kakhulu yo esho umama ungubani uMangcobo uphethe mina eThempeleni bakithi ngishayeni izandla ngiyazazi yalo zakhe siyabonga kakhulu abakhulumile kuningi uthathe nawe ufake esikhwameni yabona into kunje ekhaya lami nje okuningi usukile ngiclean ngishawa umoya siyabonga nabasho niyazi ngiyanithanda ngihamba nani ngidla nani inabasho hayaya nabasho ayeye nabasho ayeye ngidla nayo nabasho ngidla nayo ngithi ngonyaka ozayo sicela ukuthi imodel abakhokheli ngani zakwethu siyacela bafowethu bakhokheli bamodele ngani zakwethu simodele abakhokheli wow ngonyaka ozayo sobe simodele abakhokheli siyabonga kakhulu kwasekufise siyabonga kakhulu hayi ngathi kusazoshuka kuzomodela mabethu omodela abazali obadlala impika siyabonga kakhulu komabethu siyabonga ngiphinde ngicele la u-advisor wethu ukuthi esondele ngapha umama uMachamane umama uMazuma sicela besondele